umculo wokholo uMam Hlengiwe Mhlaba uthi bazofuna bakutshalele abamenza ihlaya enkundleni zokuxhumana. Nginibingelele ngiphinde futhi ngamukela kule channel ehamba phambili nkezo mina kuvezwe nguthuthi ungakhuluma bathi ilasibona amagumede mhlambe emakuthi usemusha like hands uphinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Ngesikhathi isilomo sokhola sicula siduduza abantu abanenhliziyo ezikhathazekile eyasi inhliziyo imelo ngokuphinda phindiwe kulandela ukuthuka ngesakhiwo somzimba wakhe enkundleni zokuxhumana. Isigameko esakamuva nje sangempela sonto yephasika lapho Hlengiwe Mhlaba kusabalela isithombe sakhe egqoke ingubo yelebulo yomntakabana Xhosa. Le ngubo ibigqoke lo mculi ebizwa 28,000 ngenye yezingubo zemaXhosa ezihamba phambili. Babodwa ke ababethi ngelinye ilanga uyophelelwa imali njengoba egqoke le ngubo. Abanye bathi noma ngayigqoka kodwa ayimfanele. uHlengiwe uthe konke lokhu kuyenhlizweni kodwa usafunda ukwamukela. Kulokhu nje uzwe kahle kuthiwa ikhala bullying nebody shaming ibuhlungu kangakanani, kodwa ke noma engasakunaki kodwa ke umuntu konke nje kuyenhlizweni nabantu abakwenzayo bayakhohlwa ukuthi ekubonayo konke lokhu ufisa ke ugcine ngaye kungadlulele enganeni ezincane njengoba omunye umuntu angazibulala nokuzibulala ngalento. Lapha abakwenzayo kumele bazi ukuthi bayatshala noma bangavuna bona, kodwa ke izizukulwane zabo zizolithwala leli cala. Kusho uHlengiwe Mhlaba eqhubuthe kuyaxaka ke ngoba abantu kade bamxaka bethi ke akakwazi ukugqoka futhi awukho umsiko sesitayileni ake awugqoke. Akaqala ukugqoka izipahla zamaXhosa esikhafu esimhlophe abakhala ngaso, bekahloniphisa ngaso amahlombe. Bekagqoke ke ajabula afaka iwashi leka somabhizinisi omnyama wasemgungundlovu, amateki kasomabhizinisi waseGoli. Kodwa bakuboni konke lokho bayayigxeka nje, ngeke ke ezishintshe indlela yakhiwa ngayo abakwamukele lokho. Kusho uHlengiwe Mhlaba ephethe ke uthe lesi isikhathi sokuthi abantu simame babambisana ngokulwa ke nalezi zigameko ngoba ke zizokwenza impilo ibe nzima ezizukulwaneni ezilandelayo. Lo mculo uthe kuningi ukuhla kwenzela abantu kodwa ke belokhu bambambela isakhweni somzimba wakhe. Uma ke engekho matasa nomsebenzi usebenza nenhlangano yakhe engenzi inzuzo nasiza ngayo emphakathini. Ngasekupheleni kwenyanga kulendele ukuthi imaXhosa ethule eminye imisiko yayo yakulenyanga. Kuthi ke uHlengiwe Mhlaba ungomunye wezicukuthwane ezimenyiwe kulo mcimbi. Bafethu izona ezihamba phambili esithendela abantu uMam Hlengiwe Mhlaba nenziwe lapha ihlaya ngempela viki esiphuma kuyo i-Good Friday lapha kona ekade enandisa ke egqoka izipahla ezibizayo. Abantu ke bangakushaya ndiva lo balokhu babambelele njalo esakhweni somzimba wakhe baxaka ukuthi ke azimfanele neze inhlobo. Namhlanje uthini kwakho ukuphala lolu daba? Hlala bana comment section konixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho ngalolu daba. Mina sengiphuma kanjena kodwa ke ngiyabuya kule video elandelayo ngesikhathi esilandela kwakho. Wakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.